So I'm happy, and I'm happy that the young people have come together. This is part of the process of establishing our party. We now have the youth. And very soon, we'll be having abahlangene kanje mama. Very soon. Because we are building ourselves into a powerful organization. And if umnyama, you are free to come. If you don't come, ngeke sikuhluphe. Kodwa sokusiza futhi. Uma singasahlali emkhukhwini, noma ngathi bungenandaba unjalo sokuthatha sikubeke nathi endaweni right. Kuba sifuna every South African aphile impilo ephilayo. Intsha is our hope. So I'm very happy that we are here today and we know what we are doing. Let us not take this organization as an organization that will come to make money. This is not the organization to make money. It's an organization to liberate South Africa. This one. That is why, if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophumeceleni, asimnengi. Let me just tell you, abantu sebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Koba sidlala. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, wikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party, abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile. Ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini, ayikho lonto. Akuyona indaba yakho if you don't know. Ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile. Kusho ukuthi ayikakheki le party le. Ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo. Nginitshela impela. Nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le sifuna inkululeko la. Asivikeli umuntu. Sikhuluma nomonke umuntu la. Nalabe sathi kuqala bahambe azange sibaxoshe. Wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong. Singafuni ukubaphoxa. Sitshena isizwe ukuthi bonini. Ngoba iningi labo loneli kukhulu. Manje why bese ningena indaba eningayazi? Why ke ningewona olokhuza nihlala nithi yini lento lephezulu lapha? Lenhlangano hayi makuthiwa manje abadala kakhulu abaphethe kakhulu phezulu kuthiwa yini labala awuyazi high command high command aniyona high command i-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano kowenza kahle nongenzi kahle kowenza inkinga nongenzi inkinga. Akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani ngoba ibona ngizokuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko silela inkululeko siyavikelana sodwa. Singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni. Ayenziwa lonto. Uma sithatha isinqumo sokuthi sakha lenhlangano, sasingakho inhlangano ezokwenza nalokho okwenziwa abanye. Ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezirong singafuni ukubaphoxa. Uma sithi akaphume lo, asisho ngoba simsukela nje. Ngizwa kahle. Kodwa ngeke sinitshene ngoba asifuni ukungcolisa amagama abantu. Thina sibhekene nani
nokukhulula umuntu omnyama. Asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sokufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje sizolwa sodwa. Hawu webantu thina abantu abamnyama hawu sibahla kangaka. Kodwa sibuye manje uyayibona nje. Ngizwe phela abantu sebethi hey siyakhankasa. Ngizoke ngibone obani abakulehle abazobawona bekhankasa. Ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yabo bahambe bakhe iphathi. Hayi ukuthi bahluphe thina la. Ngijabula kakhulu ke ngoba intsha ayidlali. Ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi indaba. Intsha abantu engibathembile. Ngoba abantu bekusasa abantu abazi ukuthi ikusasa elabo. Sizwana kahle. Nize nazi kahle akukho umuntu esizomncenga. Akekho. No. No matter how good you are or important you are or educated you are, asimngeni lokho thina. Akubona bonke abantu aba-educated la. Siyezwana. Fanele sihloniphane thina abantu abamnyama. Silungise lento efuna ukuthi ilunge. Siyezwana. We mabo. We nkosi yami. Hey. Weba kwethu. Uma sesakha omama sokhuluma nabo. Ngiyazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha. Nasentsheni bese kuqala ukukhulunyiswana baba ngathi hey kuyonakala ke manje. Because simele isizwe. Asimele thina, asimele isonto. Simele isizwe. Isizwe ngisho uhlanya lune right yokuphila. Ngoba lusidalanga lwadalwa uNkulunkulu whatever. Ngisho uhlanya lunelungelo lokuthi luphathwe kahle libe nendawo la likwazi ukulala konke. Umsebenzi wethu lo akona umsebenzi sibange sodwa. Mina ngikhathele nje impela leyonto. Ngikhathele. Ngizoba nomhlangano kuhle ngoba bakhona nabefundisi. Sizoba nomhlangano nabo kubuduze nje. Abantu okufanele ukuthi kube yibona abasibeka phambili, abasikhombisa indlela, nendlela eyazulwini le kuthiwa ihamba kuSathane, abayinaki ukuhamba labo, sithina siyezulwini. Sifuna basifundise lokho. Uyabona nje umfundisi uma sebamba umnyango ngesilokuzana ethi hawu Nkosi yami uthi izulu lisekhona pho. Kusho ukuthi phela mhlambe thina sesohlala la nompela. Ngoba phela indlela abasasikhombisi. Ngikutshena nje ukuthi mina lokhu okwenzeke manje akube into. Ngifuna youth ibe ne membership engaphezulu kwalesinayo. Youth. Ngoba ukuze sithathe izwe kufanele sibe ne 2/3 majority. Manje uma sigwazana sodwa sihlwebhana soyithatha. Siyobusa nini? Silibazisa isikhathi sokubusa kwethu. Siyasilibazisa ngokubanga. Uzonda umuntu nje ungazalwana naye ngoba nihlangane kwipolitiki. Angifuni leyo nto. Ukushenda mpela ungayibuzanga. Our job is to liberate South Africa from oppression. That is our job. And that must be done by many of us voting, because we've got at least a route now to take over. Just to vote as Africans for ourselves. And we have it. Why do we pull one after the other instead of reaching the destination? Says one. Are you clear, guys? Should I have
a satisfaction that the youth of this time will even do more than the youth that started. Are we agreeing? And when we take our decisions, there are decisions we are going to take in putting our party straight. Because khona abantu ebebelibophe ngezinye intambo belidonsa belibhekisa ngapha nangapha. Asayivumeke leyo. Sifuna ukuhamba sithule sithi tu. Each one of us is important. There's nobody who is more important than others. We, as members. And we should keep that. We should keep that. And we should respect other people, other members. We should not fight for sweet nothing. Because the comrades do, we don't need it. We need peace here. We need unity here. Sonke, all of us. No one is bigger than the other. We are the same. People are doing everything out there with the intention, as you look at it from a distance, that we want to make them to be weak. But that is not the case. The case is these guys must not get their freedom. You might act differently, but you are saying the wrong thing, that Umtomyama must suffer forever and ever. We should not accept it. We, as African, don't worry about people who go to United Nations or to somewhere and talk about us and say we are killing them when we've never killed anyone. And we don't want to be told by people who sit in their own countries about our country. We mustn't. Because this is our country. We stay here. And whoever comes as Gazazi should know. But come here, be with us, be part of us.